Angibingelele mfowethu. Kunesigameko mfowethu la esizakale mazakhele phase one. Yabonga ukuthi nje ngi-update mhlawumbe kungenzeka ukuthi insimbi ingalekelela ukuthi abantu bafanise. Khona umuntu otholakala mfowethu eshonile la. Owesimame. Angazi noma ngithi ugwaziwe noma ukenyiwe mara libonakala igazi leliya. Kodwa nje utholakala ekuseni okungenzeka le nto yenzakale izolo ebusuku. Ngotholakala ekuseni umuntu wesimame ugqoke ingubo engathi kwasakuba green. Engathi green bese namateki amnyama Adidas. Kuthanda ukuba isidudla nje ngokomzimba. One-tattoo emlenzeni waka-right. Mfowethu ukuthi-ke phela-ke ngicabanga ukuthi akuvumeleki ukuthi ungathatha izithombe umuntu kodwa into ezele mazakhele phase one. Sivuke nje kunesidumbu. Mazakhele nje indawo isikosha.